Siyawamukela TV yakahamba phambili iGuluva TV. Qala ukulandela lokhu. Subscribe, share, comment, like. Asihlangane khona. Kanti manje bingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehlaka abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Laba bangihlupha ngaloko utaxi driver dulo ngani. Manje sisazame iMK sibone ba uyosiphatha kanjani. Ngoba utaxi driver fowethu ayindlisikhe indaba ka taxi driver. Wanza uthula ufile inja. Yabona. Manje ngiphatha kabi leyo bafowethu. Angazi MK sicela isizeni. uGovernment itask memezile sihlekile futhi kunzima kakhulu kuGovernment esibuyi. Ukuthi nje asilekelele uma sifile. Sithula kwezinja azimafuna ukubulala umuntu eSouth Africa sekulula. Akukho nzima njengaqala. Manje ngathi ngazama enye system yazi bengithi mina uANC uzoba ngcono amabhunu ayengcono ngoba sasivuswa silele niye emsebenzini niyosebenza sasivuswe nilele nje ukokotha amabhunu ngabo 3 nambe nebusotsheni kungahlali umuntu ongasebenzi mawungazokuthi ubuyaphi ungakuphi wawungahlali bafuna bangagcwelanga abantu abakanje manje nalo MK mangasibonela abafowethu bengathi ngabuyela kulandi yazi khona umthetho omunye wamabhunu ofuna sidobhadombe siyadobhenyana okunye sikulahla okunye sikuthatha ngoba akukho kubi konke yilapho nganisa kwethu ngiyabonga MK ngiyabonga kukaGodole ngibonga kakhulu bafowethu ngathi ngiziphelele okunye nje bafowethu la phakathi kwenu baningi abanganama ama public abanjwe ithupha lezi kanti siphela nini fana nomuntu ukuthune criminal record kodwa kuthiwa hambe uyovota uvotela ukuthini ungeke uqashwe yini into oyivotela ungeke uqashwe une criminal record kanti le criminal record iphela manje bahamba beyodonsa oma 15 years abantu ebuye uqedile u15 years but still criminal record isekhona angeke eqashwe lo muntu yini into ekukhuthaza noma ekuguguzela une criminal record uthi usuke uthi uyovota yini into ekugguguzelela ukuloko ngoba ivoti lakho ufana nokuthi uyalahla unikeza lamasele ANC antshontsha imali ukuthi bephinde beyifake phansi koma transport so ngiyanicela ngani zakwethu ngicela ukuthi noma ngabe ubani ofisa uPaul uyabona nje la erenkeni njengoba babona nje omshana bazogugela la erenkeni ngoba uhulumeni kaANC mawusuna 35 we reject awukwazi ukuthola umsebenzi kahulumeni mawusuna 35 nje you are reject mawuna 35 yini into ezokuguguzela ukuthi uhambe uthi ngiyovota lapha eParliament leANC ugcwele amakhehla nezalukwazi kodwa bona bathi umuntu ona 35 akakwazi ukuqashwa basindwa amaqakala leParliament balala nokulala obheka icele nofile embalula nogwede emantasha balala eParliament ngicela ningitshele umuntu ongangami ungamphatha kanjani ubabona sister uthi hayi ngiphethe lapha ngoba thina sisodwa siyakwazi ukuthi ngiyazi ukuthi badingani labantu manje mawuzofika ube lapha phezulu ngasikhathi kukhulunywa into ebalekile ulele uzozazi ngani zonke lezi zinto so bafowethu impatient bona kunabantu kuthiwa bathatha impatient uhulumeni kaANC utshela ukuthi uyasowna singama South African utshela uyasowna manje ayikho into esingayenza njengamanje ake sishintsheni uma unengane ubona ukuthi ANC uyayithanda awukuye ucabangela wena awukucabangele nje izingane zakho wena usuyi-achievile izinto eziningi empilweni yakho umdala ubaba usuyi-achievile into eziningi lezi ingane ozofa ngelinye ilanga ushiye banje odakeni ziyophuma nini noma mhlambe ke obaba abanenhlanhla njengamanje ziyababuza ingane baba ngempela yini kanti yini enithi nani ilwela ngoba thina sibhoxe kunje mawungabheka ipopulation engasebenzi intsha ukuthi ingakanani isiwumlutha weyidakamizwa hayi ngoba bethanda ukuba seyidakamizweni isikhathi esiningi baspenda bengenzi lutho begcina bengena ngendlela engahlelekile emakhayeni no suspend no ben ba graduate ba no 3 years 2 years 4 years 5 years kodwa baqashwa bahleli abaqashwa ba qualified for ukuba othisha ukuba amanesi kodwa bathathwa kuthiwa hayi bayo volunteer uvolunteer kanjani une qualification so ngiyanicela ngani zakwethu ngiyanicela nombani omunye ofuna ukuza ngaphambili ethi ukuzophawula ngicela ukuthi esondele ngaphambi kokuba sivale sikwazi ukuqhubekela eJozi sanibonani bafowethu yebo ngiyaphila bafowethu iqiniso sohla iqiniso lokuhlala kuyiqiniso mina ngifike la eGoli
kusagijinywa la eGoli ubaleka straight kumanje na olayidika sabaleke kumanje kodwa into engizoyisho ilokhu ungafika la eGoli ngisebenza itekisi amandla aphelile usebenza itekisi ngifike lana ipublic isabiza u5 rand uyothatha ipublic iseyiphepha le dayclean kodwa manje na usuluthathe ipublic nge1000 imkhuba yani imkhuba yeANC imkhuba yeANC yonke lento bekungcono kabe ebhunweni bese ithatha nge5 rand ipublic angaze mina ngize ngimsebenza umlungu njengoba ufika kuthiwe no job ngikhumbula ukuthi na ngiye ngasebenza la elokhuzana eKenema la esididip lapha enganqubuza khona ibhulu ngahamba ngaboshwa sithi kunenyunyana safike sathengiswa lapha ikhesi yayo kwathiwa ngenze i-appeal yaze nasePitoli ngafike ngadliwa ngisho ePitoli sengihlale i3 years yonke ngilindele i-appeal so ke ngisho ukuthi nabafowethu ngampela iANC mina ayikazi ngenzele lutho anginalo ngisho ibhluwe leANC anginalutho ngilengise nje yabo anginalutho namanje nanginengane zifundile eziqedile ezikoleni kodwa umsebenzi awukho buhlungu kanjani uthena uhleli nezingane zakho mina ngifundanga mina ngalandela inkomo njengoba ngangibona babe nenkomo zeningi kodwa ayisekho kwalezo nkomo lezo engisho uthena bafowethu angazange iANC mina ngenzele lutho ngidla kuphi ngidla embonini amatekisi yenza uthena ngifike ngiphethe iplastic ekhaya phansi iANC phansi ANC phansi ayisangizenzele lutho kukaGodole icacile mangabe eyikhuluma kanje futhi abenzela nama-example abantu izinto ababhekene nazo nabayibonayo. Okubuhlungu ke sengawo ukuthi mhlawumbe mangathiwa kwa MK leyo inikezwe ithuba ebese iskila noma ke iphinda yenza izinto ezifanayo nezenziwa ukhongolose njengamanje. Njengoba ke ubaba uZuma kuvezile ukuthi iMK bekade kuyi-military serve qaleni njengoba sekuyi-MK party lapha ke ibikade iyinyunyana yamasosha njengoba ke isizwe uvikela isizwe njengamanje. Ngane zakwethu nobaba lo okhulumayo kubuhlungu ukuhlala nomuntu egcekeni wazi ukuthi ufundile ubuzama ukuthi afunde akwazi ukuthi aphose isinkwe egcekeni kodwa ke usuphinda futhi uphosela yena nazo zonke iziqu ungenalo ngishizwe elilodwa lokumxheka. Ziyafunda ingane zasemakhaya kodwa ayikho into esingayenza ngalokho. Mlaleli wami ngiyafisa ukuthi ngizuvula lakho mayelana nodaba lapha kwi-comment section. Mina ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe ushare uphinde ucomment ukhuluna konke subscribe kumlekamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification ngibambe kwivideo elandelayo mina ngiqopha lezozo.